Usuku lokubeka uMvumeleni Zwane endlini yakhe yokugcina seluphumile kuzoba yisonto leli esiya kulona, ekhaya eVryheid. Bonke abafisa ukumphelekezela bavumelekile. Kucelwa namabhrentshi azophumelela bafake umfaniswano njengoba siphelezela umholi wethu. I-post-issuage celebrating life of Mvumeleni Zwane funeral notice. Indawo eVryheid eShoba zobe kusekhaya lapho. Usuku i-8 February 2026, kube kuyisonto ngo-9 ekuseni. Bathi-ke laphana-ke phumula rank manager. Shuthi umcimbi-ke uzobe uhlelwa Amathole Funerals. Yebo bafowethu, emhlabeni siyaphila phela ngoba siyaphila, asazi ukuthi yena siphiwe isikhathi esingakanani. Umuntu nomuntu oseyidlalile indima yakhe usuke eseyidlalile. Uma sekufika isikhathi suke sesifikile bafowethu. Kodwa-ke akukho ukwamukela ukuthi ena umuntu usuke esehambile, especially umuntu abasuke beseduzane naye, abaphila naye. Abantu kade benethemba lokuthi basazombona maybe ebuya lapho kade eya khona. Iy'nhlelo kade zikhona benazo nje, unkosikazi wakhe kade behlela izinto ukuthi ikhaya lizoya kanjani phambili, abafowabo bebonisana ngezinto ababonisana ngayo. Kodwa lokho akusenzeka ngoba sekuvele nawo umshophi usungale ndlela. Kodwa-ke akukho esingakukhuluma esingakusho nje ukuthini, sekukubhonga nje emswaneni ukuthi nje insizwa engathi ingafihlwa kahle ngazo kwi-8 nabantu abazoya khona abazothola amandla behlanganisa amasente ukuthi bethole into enjengama-transport, futhi nemfaniswano njengoba kushiwo la ukuthi ena befake yona ukuyokweseka insizwa naye ebeyili-Blue Nation lokuqina, ebilwa izimpi zikamaskandi, izilwa ngesihle nangesizotha, ilwa igama leKhuzani ukuphakamisa umculo kaKhuzani. Insizwa eyasaphotha uKhuzani kungakabi ifeshini ukuthi umlandela Khuzani. So uyidlalile indima yakhe, usebenze kakhulu, usebenzela umaskandi, usebenzela uKhuzani ebrentshini abekuyona, ubunduna bakhe, ulwile. Kungabanye abantu uKhuzani abambeke kuleli zinga akulona, abalwe kakhulu. Nabantu ade esizana nabo-ke ezinye nje iy'nduna zakwaGuqa jikelele balwe bonke. Kodwa omunye wabantu ade beseqhulwini ngokugqama ngokomsebenzi wakhe akade wenza. Umsebenzi wakhe muhle kakhulu. Ongathi akamazi uMvumeleni Rank Zwane, shuthi ubekagxilile kumaskandi. Ko-Facebook kuleya minyaka leyana phambilini ubaziwa. Bebewenza futhi amavidiyo bewafaka obani? UFacebook. Bebewafaka amavidiyo noma bengemade kodwa ade bewenza. And futhi ade bevela laphana kade uma uKhuzani ezokhipha i-CD ade beya khona laphayana kurekhodwe sibone ku-YouTube. So ongathi akamazi okusho ukuthi umaskandi akagxili kuwo kakhulu, bancane kakhulu abangamazi. Kodwa-ke bekuyilokho esifuna ukudlulisa nje ukuthi usuku seliphumile yilo leli sonto esiya kulo i-8, isikhathi u-9 ekuseni khona eVryheid eShoba. Sisahlangana kwethu insizwa ilele ngokuphumula.